Sikhulekela zonke izimo esibhekana nazo emhlabeni nasempilweni ezisaphila emhlabeni. Mlalelo khona ekhaya before ulala, bambana ngomkhuleko kaDlamini umthandazo. Moya ongcwele egameni lakho Jehova namandla mkhulu esabeka uNkulunkulu waphakade nomlalelo khona ekhaya uhlushwa isithunywa, uhlushwa amaphupho lamabi, amabhadi, ngamashwa, ukulunywa emzimbeni, ukuhlukumezeka empilweni yakhe, ku-relationship la kuyo, bake bam-rape, kathole imisebenzi, lala angakadli. Ngiyamkhulekisa uNkulunkulu ongcwele, ngithi Jehova namandla, ngizokukhala kwakhe. Ngicela nabakuwo la sebangasekho emhlabeni bambheke, bamkhanyisele, bamvile, babe kunye naye, balethe ukuthula empilweni yakhe ngoba kunzima lapha emhlabeni. Jehova unamandla, uNkulunkulu wabezizwe, omkhulu asesekho emhlabeni, ababheke umbukeli okhona ekhaya, umlaleli okhona ekhaya. Lo mkhuleko engikucela njengamanje la, mawungene ey'ndlebeni zabo, ubakhe, ubaphilise, ubasindise abahlukumezekile ey'mpilweni zabo, abafuna imali, abafuna umsebenzi, abafuna impumelelo, nabangatholi ukuphumula empilweni yabo. Busuku nemini hlezi bakhala. Abanye bomama lapha-ke bahlushwa iy'ngane zabo, abanye hlushwa abayeni babo, abanye hlushwa amakhosikazi abo, abanye busuku nemini kukhala iy'khova, iy'poko ezindlini abalala kuzo. Njengamanje ngiyakhulekela ngomoya ongcwele ngithi uNkulunkulu phakade-ke umlaleli okhona ekhaya olala alalele lena voice note makaphile bese uphupha kahle, aphuphe yonke into enhle, aphuphe isikhali sigwaza bonke abathakathi bakhe, kuvuleke iminyango eyavaleka, kuvuleke amaphupho, kuvuleke amaphupho abokhokho omkhulu, bakhanyisa yonke into evalekile egameni lakho phakade. Eloya.